Sanibonani bafundi, igama Thembani. Namhlanje sizofunda ngokusimplify. So simplify lokhu kulandela x to the power 3 plus 3x minus 6x hlanganise nalokhu kusema bracketini minus 2x squared plus x minus 2 kusema bracketini sisuse u3x minus 4x konke lokhu kusema bracketini. Into esizoqala siyenze ke bafundi ukuthi sizame ukuthi sisuse ama bracket lawa. So thatha konke lokho la ngaphansi kwale ophakathi kwale bracket lokuqala sizokubhala njengoba kunjalo la ngaphansi. Sino x to the power 3 plus ngizame ngibhale ngombala ohlukile so that kuzoba lula ukuthi sibone ama like terms plus 3x bese sihlanganisa futhi sifaka nalokhu kube u-minus 6x. Uma sisuka lapho ke sizothatha lokho ngapha kulama bracket lawa ngapha sikubhale njengoba kunjalo ngoba noma singa multiply ngolo plus lokho kulama bracket ngeke kwenze umehluko. So into vele sivele sithathe konke lokho la phakathi sikubhale la ngaphandle. Sizocala ngo2 minus 2x squared, soqala ngo minus 2x squared bese ke sibhala u x positive x. Ngibhala ngembala ehlukile la bangani ukuthi kuzoba lula ukuthi mase sihlanganisa ama like terms no minus 2 no minus 2 lapha ke uhlukile la ngoba sine negative sign kusho ukuthi sizo multiply ngawo lokho kula phakathi ke phakathi. Kubalekile ke makuyi positive sign asikudinga ukuthi multiply kepha uma sine negative sign kumele si multiply. Lana sizoba no 3x sazi ke asithi la kuno 1 la ongabonakali so u negative 1 mumphinda phinda ngo negative 4 sothola u negative u positive 4 ke bangani. Ngibhale ngomunye umbala ohlukile positive 4. Uma kunje kulula ukuthi sihlanganise okungama like term ethu la okufanayo. Siyazi kumele siqale ngaloko okunama the highest degree term okunamazinga phezulu. Lana sino x to the power 3 oyi third degree term yethu soqala sibhalena third degree power third degree term yethu. Asinakho kwenye singakuhlanganisa nayo iye yodwa enombala ophuzi landele nge 2x minus 2x squared uyi second degree term yethu ke lena. La sobe sihlanganise ama term lawa no x sino 3 no minus 3 lapha kuyakhanselana lokhu kusho ukuthi sisala nje no x oyedwa ke la sobhala x. Manje sesile nginombolo zodwa ezingenawo ama variables esisibiza njengabo njenge constant terms. So sino minus 6 no minus 2 isinikeza minus 8 plus 4 sisala ngo minus 4. Uma yinje ke bafundi say simplified say 4 term polynomial yethu ke le. Sabonga bafundi, sibonana futhi ngesifunda silandela ngokuzayo.